Sindabeni enkulu la endabeni kaShembe. Shembe enye izinto othi mawuyichaza gcina sekuphela ulwazi. Ubani obewazi namhlanje ukuthi sizobala? Akekho obenolwazi ukuthi namhlanje sohlanganyela la. Ngoba sonke lesikhathi njengayizolo nje ufikile umshumayeli wala. Ngoba ungivulela Ntombela lapho Sabelelo 110. Uvulela is 1 no is 2 no is 3. Akekho benolwazi ukuthi singaphinde sihlanganele la emva kwemvula ade lisha izolo. Kodwa ubushembe uthandile ukuthi sihlangane la. Bengaba kubi masingahlanganeli la. Ngoba la siyaqala ukuzala. Kuyaqala nje mina ukungena kule pulpit. Wasithanda ke umdala wenzuku. Kuba konke kulawulwa uye. Uyena umnikazi wezulu. Ngakwalimisa ngisho ulwandle. Akukho ungahlula yena. Jabani
Intombela lapho sihlabelelweni sanganazaretha 110 izulu namafu. Izulu namafu lidumisa wena, ilanga nenyanga lidumisa wena, izinkanyezi zezulu zidumisa wena, ziyaguqa ngamadolo zidumisa wena, zithi uyingcwele wena Simakade. Izintaba nemimango zidumisa wena, imithombo yamanzi idumisa wena, thokozani zindluzele nina enomileyo. Amen. Ngiyabonga baba, kusibusisa. Izulu namafu kudumisana. Ingakho ke namhlanje sila bengekho onolwazi ukuthi singase sihlangane losuku namhlanje. Kodwa ngoba uShembe umnikazi walomsebenzi uyathanda ukuthi sibe la. Uyathanda sivalelesene kahle sibonana. Sonke lesikhathi bekuthandazela emadokodweni. Kanti makuthandazela emadokodweni asibonani. Futhi uyathanda ukuthi mase sinizane izibusiso sinikezane kule ndawo. Sike sahamba futhi saya enyokeni. Mase senyokeni wenziwa wonke umsebenzi wesabatha. Nje sekuntambama sesiqedile sesihamba. Yaselishaya imvula ngoba phela konke kudumisa yena la imvula ebibonga. Umsebenzi wesabatha. Nakhona ke la lobasila Shembe uyinqaba linganetha kusukela ngomsombuluko lina ngempela idisipline ngempela futhi kube listed njengoba lini izolo lize lehlisa namatshe izolo kodwa mali kwehla amatshe kusuke kuzoba makhaza ngakusasa kodwa namhlanje kunjani makunje Shembe incwadi engavuleki ngiyangiboneke nje abantu belandela uShembe imthatha noma kanjani akulula ukwazi uShembe kodwa manje secasukile uShembe uyakutshela usungulandela
yenze okuzela la ekhaya aphuma ke abantu emthethweni kaShembe bekhona la bebadala futhi esontweni mase ngixabeka ukuthi laba bazofika bafunde yini kuthina mawuthina siphuma esiporweni yanicela amaNazaretha buyani isikhathi sisekhona into enhle iyabonga ngiyibonga amaNazaretha uvakashela kulelizwe silethe umsebenzi kaNkulunkulu ngibonga nobuhle bomhlangano kusukela safika la ngibona yonke into ihamba kahle manje sesiya ngasemaphethelweni ngabona lutho lubi inkosi izinibusisa ngibonge futhi nginibongele nangenhlanhla ehlele phezulu kwaleli izwi lakini kwangeni thina emzini waseKholwane inhlanhla enkulu yokuthi imikhunjulo uShembe namaNazaretha asehlweni uyinhlanhla amaNazaretha ukukhunjulwa uShembe namaNazaretha asehlweni ngoba bayengasani ukukhumbula uShembe kufanele nini kwamakhwapha lithi kanti simone ngani umuntu akamayekisa kodwa nikaze ningoleke nina benisalungisa yebona nje manje lungisela uShembe sesifika izindlu zinhle sifika yonke into yinhle ngoba phela nalazi ukuthi anijahile besiya lento ithandanani eduze kwala ekhaya la ekhaya seza kanye one day wakusakhiwa kodwa bese sijwayele ukuya ethandanani nani nifika khona kuyangithokozisa kade ngikubona ngifuna mina amaNazaretha nibe yinto eyodwa yeba ngithi ngifuna nibe yinto eyodwa ngenzela abantu abazazofika la mabefika abantu banibona ukuthi niyathandana ngoba uthando ludala ukuthi kube khona impumelelo malungekho uthando nendlela yikho yaphambili njengoba ngilana nje ngilethe inkonzo yokuthi abantu abathandane bahloniphane benjalo nje bese kuheleza umoya ukukholwa phakathi kwamakholwa kuthiwa la kwagcine umkhulu inyanga ezulu kuletha umhlangano angazi uma kuyikhona noma kusekwenye indawo umusuthuthile angithi kunjalo umkhulu sathi umhlangano uyawulethile leliceke kwakona kodwa lo muzi kuthiwa iseKholwane khona la manje sesisithi kakhulu isikhathi sithi asibe iminyaka emashumi umkhulu wagcina kuba khona umhlangano la eKholwane kuyangithokozisa unifica nisebaningi kangaka anidubanga ngoba nani ngakhonza umhlangano nani khonza uShembe
kule ndawo kuthiwa kwakugcine umhlangano lethu omkhulu inyanga yezulu. Ubaba ngathi akawulethanga umhlangano lo. Namhlanje silethe umhlangano wena lapha eKholwane. Anohlala nibekezela amanazari sanithandaza futhi. Ngoba yonke into inesikhathi sayo. Kuhle futhi ukubekezela. Ngoba kuzala impumelelo. Namhlanje niphumelele silayo eKholwane. Ngifundela ke lapho ePeru ngifuna ulokhehla luphi ubona khehla ngayingcono uzongifundela ngaphela nganje lo baba kade ngifundela iBhayibheli ingathi uNkulunkulu ngamkhumbula la ekhona. Nani uvele mafi Peru 10:35 39. Unani uvele
Masibuko. Say. Masibuko ke kwini. Ngakho ke maningalahli isibindi senu. Esinomvuzo omkhulu. Esinomvuzo omkhulu. Ukuba nidinga ukubekezela. Ukuba nidinga ukubekezela. Ukuze siyenzile intando kaNkuluNkulu. Ukuze seniyenzile intando kaNkuluNkulu. Namukeliswe isithembiso. Namukeliswe isithembiso. Ngokuba kuseyisikhashana nje. Qhubeka mfundisi. Ngokuba kuseyisikhashana nje. Ngokuba kuseyisikhashana nje. Ozayo uyeza akayi kulibala. Ozayo uyeza akayikulibala. Kepha okulungileyo wami. Kepha olungileyo wami Uyaphila. uyokuphila. Ngokukholwa. Kepha uma ehlehla nyovane umphefumulo wami awunakuthokoza ngaye. Uma ehlehla nyovane umphefumulo wami awunakuthokoza ngaye. Kepha thina asisibo abokuhlehlela ekubhujisweni. Kepha thina sisibo ukuhlehlela ekubhujisweni. Kodwa singabokukholwa. Ukuze kube ukusindiswa komphefumulo wethu. Ukuze kube nokusindiswa komphefumulo wethu. Ngiyabonga baba. Uyangithokozisa ukunifica nisaphelele eMnazaretha lelizwe. Ningazange nidinwe. Ngoba phela nina nabokholwa. Kuzongiphatha kakhulu ukuhlehlela emuva. Ngoba umphefumulo wami awukuthokoze ngani manihlehla. Ngoba ayikho indlela ekhona ngaphandle kwaleyo eMnazaretha. Mawuthi uphume eMnazaretheni uzoyapi? Mawuphuma la ekhaya ikokugcina ile isesiphethweni ikokuphelele. Manje angazi umuntu mayephuma la ekhaya angathi angayapi. Ngoba la ekhaya isegcineni. Ngisho inyanga ziyalapha nje kodwa yilapha nje ngoshembe. Uyabona nje ngikhuluma nje kukhona abantu la phakathi kwenu abagula kwabo kubehlula. Bahanjiswe enyangeni zahluleka inyanga zaphela izibaya. Ifike inyanga ayenza into encane lezoyilungisa. Uqhubeka ukugula ayekwenye. Kuze kusiza ngoba alikho ikhona elingenalo eNazaretha. Kuze kusize kona ukuthi khona bese lithele iNazaretha lokugula kwakho sekuqalisa ukuhlula sebehlulekile abanye. Yini masalo sibuya khona kwaShembe. Asale selahlela ke lo muntu eza kaShembe. KwaShembe kunenkinga ke la kwaShembe. Omunye umuntu uthi efika esangena esangweni. Othi efika kumina afike sezoba ngoba usephilile. Hayi ngakamthini nokuthi angambusela ngisho kwaselini ngisho amanzi. Ngoba uShembe kuneyingilosi. Mina ngumthinta umuntu ngesandla. Kwezinye inkonzo umuntu mayebhabhathi mayethandazela ubekwa izandla ekhanda. Mina ngumbeki umuntu izandla ekhanda. Kepha kumenza lokho engafica kwenziwa obaba bese sinda umuntu. Ngibonga ukubekezela kwenu abantwana balelizwe. Ukuyongithokozisa ke into efanele niyazi lokwazi eMnazaretha ukuthi uShembe akabalahla abantu bakhe.
uhlale ecabanga ngabo imini ebusuku noma engeke eduze kwenu kodwa uyafika ushembe kunina ngiyibonakaliso ngisho ibhedlela ushembe uyafika aphenduke abe udokotela ushembe akuyona into engathi uyayazi ngeke umqondo ukuthi hloboni yento ekade iqhamuke kuye kuyazi ngoba nje wasila bakhona abalimalayo kodwa ukuthi phakathi leyo kulimala kwabo kuleyo moto ukhona iNazaretha manje ngathi weshembe kuphela konke ukulimala kubantu ngoba ushembe uphila uyaphilisa Agubachazwa okukhulu angaya awunganina ngingumdabukela ukuthi usakhuluma kabi ngobuNazaretha ukuthi usekude kabi lo muntu okhuluma ubuNazaretha ayibona ubuyibona yabona ubuNazaretha ayibona ubuyibona ngoba yabona bani lapho lapho ngeke ngicathu kodwa bangena endlini esonto kuyikhumbula azikho icathulo nje manje abo yena asifuni into yethu mayifike nomuntu wena masifike nomlungu noma neNdiya yobheka nje wasuqasha umuntu uthi akangibele umgodi wetoilet uzomnika 150 wametshela umhlaba ukuthi ubukisa ngaye kodwa bangasaqashwe yiNdiya lizomnika 100 uvumela phezulu wena uzumgadi oza iNdiya lozolibuyisisa lwazi sakube esidala esingasebenzi ithi asikade wena
thina sifuna into yethu. Kanti uNkulunkulu uyiphile zonke izizwe inkolo yazo. Nathi lenkolo kube siyacabanga nje ngabe bonke abantu bagqoke ngomhlophe. Phela hayi ngeke bayigqoke bafuna lamasutha acwezelayo nezicathulo lezi ezicicije. Uyabona ungahamba usuke la uye eIsrael wafica amaNazaretha egqoke njenganani kaIsrael. Abantshelo ntombela bake baya eIsrael bawafica amaNazaretha kaIsrael. Ayigqoke le mNazaretha igqokile. Ngiyathemba ke nje basila ukuthi inhliziyo zamaNazaretha nomphakathi walelizwe zithokozile ngokufika kwaShembe kulelizwe lamaNazaretha lasebuhleni. UShembe uyindida. Into engeke uyazi ngoba uma esefikile ezweni lenu uke kube sengathi kwehle omkhulu umthwalo emahlombeni. Ngoba phela yena uma ethulu osizi kubantu. Angifundela lapho uMateyu 11 verse 23 kuya 30. Ngiyanimema bafowethu bethu nani awozani Pangisani nisume awozani Leo imithwalo Yesu
Ungayifunda ngosithule baba. Matthew 11 verse 28 to 30. Zanini kimi nina nonke nikhatheleyo. Nenisindwayo. Mina ngiza kuniphumuza. Bekani ijoke lami phezu kwenu. Nifunde kimi. Ukuba ngimnene. Ngithobekile ngenhliziyo. Khona imphefumulo yethu iyakufumana impumuzo. Ukuba ijoka lami lihle. Umthwalo wami ulula. Ngaleso sikhathi sesiqedile baba. Yeke libambe lapho baba. Kusibusise. Njengoba silana silethe inkonzo. Yokuphilisa abantu. Silethe inkonzo ukuthi abantu bazethembe. Angathi umuntu mayesosizile oluncanyanyana nje bese eyinikelela otshwaleni esemusha. Ngale kotshwala ukhumuzo. Ngisho nokulobola ulobola uyaqoza ngokuthanda ukulobola mawuphuza uyaqoza ukulobola. Unkosikazi uyabona abantu besifazane belotsholwa iminyaka ewu20. Ubaba lapho usuke lobola usuke ephuza. Beyabiza utshwala biza ngaphezulu kwayo yonke into. Mawusubhekisisa biza ngaphezulu kwayo yonke into. Kodwa mawungaphuzi unkosikazi umakoti nje umlobola ngeminyaka emibili noma emithathu. Finish futhi iminyaka engathi miningi lengishoyo. Uma ubaphuza utshwala. Abangani bakho bayajabula bathi wasibulala. Bathi wasibulala kodwa nawe uyafa ukubona kodwa wena. Akuphumelele okwabo kuyaphumelela okwabo ukuthanda utshwala. Ngiyafisa ngathi thina sizosimnyama singathi singayibona imisebenzi washana bese sibiyeka ukuthi ayisindawo. Ngibongeke kuleli zwe maNazaretha. Ngibonge kakhulu kwamukelwa ngamakhosi alelizwe. Ngezandla ezimhlophe nezifudumele. Nasebusweni wabona bathokozile mabebona ukuthi unyazi la ezweni labo. Ifuna noma selishiya ke lelizwe noma sizohamba ngomsombuluko. Nisale nithokozelelana. Babibikho abahlukumeza abanye. Ngoba njengoba sikhona nasikazi sizothi ukhona ohlukumeza omunye. Ngiyacela ukuthi lo moya esulethile ukuthula.
usabalale kwabakholwayo nabangakholwa ngoba phela bonke abantu bazokholwa. Ngithi ondaba ezithi inkosi zibabusisa. Besibusisa nezwe lonke lalapha kwangena ejini. Besinenza nibe munye nithandane nakhile ezweni. Ngabibiko ohlukumeza omunye. Ngicela ukuthi mangishiya lana ngebangitshela ngilethe inkonzo yokuvuselelana kwabantu konke nenhlonipho nokuthula kube kunina. Nihloniphane nithandane ngezikhathi zonke. Ngiyacela ke uNkulunkulu engathi angabuyisela intsha enhlonipheni eyayikade ikhona eqaleni, ihloniphe intsha. Ngoba bayale amathembe ethu njengoba sibadala nje. Siwabeke entsheni kusasa iyokwazi uliphathiswa. Kodwa manje libala utshwala nenhlonipho ingekho ayikho into eyoyaphambili. Obheka nje ukuthi ingane zabelungu ezamandiya yakuyifice idakiwe. Kodwa lento yakhiwa yibona bayakela ukuthi uphuphise thina. Nathi ke ngoba sokuthathekile siyayidla lento yakho. Ubani ongathi uma engasangitshela wabona ingane endiyene eminyaka ewu-18 idakiwe. Thina masoba yiphukuphuku sobuswa koze kuyobuya leyo kuthiwa uyobuya. Kodwa manje sihlakaniphe siye kutshwala kulabo abasebasha. Uyazi makawaye utshwala kanti uphuza ukube no-50 ukuhlala ephaketheni amasonto amabili uhlezi othinte. Kanti wena basahlala lutho ephaketheni lakho. Ngiyacela nje ukuthi thina sizwe simnyama umhlaba wonke ke sithi ukukhekhisa kancane otshwaleni. Ngoba uthi kuphela usizi. Yabona utshwala. Mayengaphuza umuntu akashayi. Nede ngangene egazini bese kuthethe uyashaya yena. Omunye kunede ngangene egazini bese eqala abe nesibithwane. Athi ngibona nje ngithandane mina. Nina ngafela ngoba nomama mina. Sonke lesikhathi bengayazi lendaba. Asiyeke into engenamsebenzi. Ngiyacela ukuthi intsha iphume enkambeni. Nako konke labo unga. Bonke abakwakhaya lokho abakusebenzisi bakhokhela thina. Ngoba ngiyafisa ukuthi mhla ngibuya kuleli zwe ngoba ngisazobuya phela. Ngibuye bonke abantu baleli zwe befaka ingubo emhlophe.
kodwa isiphetho salapho ukuthi bazogcina beyigqokile le ngubo ngoba le ngubo umthetho wayo eyoqoba mawunosizi le ngubo uyayigqoka ukuphuke phansi uthandaza ucela ushiya umntakusisi bakuduma izulu uyayigqoka le ngubo ukhulume nabakithi izulu lingangeni ekhaya noma kusiphi isimo esibucayi le ngubo iyalekelela Njengobona abantu abangayigqoli kube emhlophe bengena bethutheleka la. Lokho kukhombisa ngokusobala ukuthi abantu sebeyayibona le ndlela yini ukuthi iyona indlela eyempumelelweni. Okufanele nikwenzeke kunina. Sicela niziphathe kahle phambi kwabantu ukuze babone ukuthi kuba yiNazaretha. Babonele kunina bese bekhetha inkosi uyabona uma befika kunina anoba nika imfudumalo nimamukele izandla ezimhlophe neyifudumele khona nabo bazofike bazizwe ukuthi basekhaya kuyaphilwa la mabefika ninolaka bayosaba lana nqathwe umuntu ngisho umlungu uyafika la ngelina kwafika umlungu la elethwa omunye umama oyisebenza kuyena wayeneplaza nomlungu uzobika lo mlungu ukuthi ulahlekelwa inkomo njalo basikucingo bese beyikhipha khona Ngase ngimbuza mina ukuthi mangabe ngikuthola lezi inkomo uzongisiza ngani? Wathi ngizokwakhela abantu bakho ithempeli, ngizopha abantu bakho indawo lapha eplazini lami basondele kulona. Ngase ngithi akaletha amanzi, ngambusisela amanzi athi uyabona ke lamanzi ukunika wona. Ufike uwachele la uphuma khona la bekhipha khona inkomo ufike wachele khona lawo manzi. Wasehamba kumlungu nalo mama efike naye. Wase wacela ke lamanzi akuphelanga sonto noma masonto ngangibone sefika eza kumina ezobonga eqhuba inkabi enkulu kabi uthi ngifike baba ngawacela amanzi oba ushilo obafika nje ngehlala yenza ke nabo bayikhipha inkomo kodwa ngithe mangifika ngafica belele behonqa la duze kocingo ngibe sengishaya ucingo ukufika amaphoyisa sengibone ebathatha base bapaka abantu laba indawo yokusondela izolo kade kufika umama la ezinsukwini ubelethe ingane yakhe uthi le ngane mayithi uyayifunza ayifuni ukudla yawavala wahlanganisa amazinyo uwaqinisa singangeni ispoon mayifunza kodwa uthe mayingena la esangweni wayehlisa wathi uyayifunza yayikhamisela ingane wangena ukudla yazi yasuthi ingane lo ngizobonga umehluko engubone wenzeka lengane nje siyalwa masingi mangithi ngizoyifunza siyalwa yiwa vele wahlanganisa amazinyo kodwa ngixakekile mangena la ekhaya ngithi ngiyayifunza nje vele ayikhamisela wangena ukudla yazi yasuthi ingane mhlambe enye into maNazaretha ngasemaphethelweni la ekhaya kumukela wonke umuntu
cwaswa umuntu. Nani ngiyacela ukuthi ningabacwasa abantu mabefika la ekhaya anobamukela ngezandla ezimhlophe. Ngolunye usuku umkhulu ilanga uthi maNazaretha ushamba kaphuphi yinini eniphuphayo manilele esuku ushamba wasebona umbone elele ebuthongweni bakhe boniswa ingane engcolile ijomba uthanga emzini wasephakameni uthi khona ekulaleni wabe sehosha uswazi zina phakathi wathi yini nanizozana nizotshontsha emzini ongcwele uthi bese hosha uswazi wathi uyithi ndithi kancane khona ekulalini uthi lezi ngane zibe seyikhala lezi ngane zathi baba ushayelani baba sithunyiwe la asina baba asina mama sithunyiwe la sithunywe ukuthi size lapha kule muzi kulo muzi nje wasingena baba sofe sithole ubaba abazosiphatha njengobaba bethu sithole umama abazosiphatha njengomama bethu bese besipha nokudla lana ke umuntu akancishwa ukudla leli bandla umuntu uphaka indishi wasenaganga manje ngeke usamphakela uma umphakela iplate ekhohlela sokhomba wena uphaka iplate ibelinye khipha iponzi bebili akhe nawukhe ngoba sowonakala umhlaba eqaleni wayiphakela umuntu ebizina uNkulunkulu manje hayi akuselula uthi umkhulu ngibese ngiyeka ke lezi ngane zingena ngoba ngiba nomunyu seyikhala zithi asina baba sinaba uthiwa la sofi sithole ubaba sithole umama la sithole nabangane sodlala nawo ngiyafisa ke maNazaretha ukuthi nibaphathe kahle abantu abafika nabangena abani ungakulahle ukudla bekhona abantu ukholo leli bandla kulula njengoba kulula kodwa kuyabahlula abaningi babuye bahlakaniphe kanti la ekhaya kufuneka uhlakaniphe kakhulu ufuna uhlakaniphe nje kade esho umfundisi ekuseni uthi umuntu umdala la ya umdala kodwa sithi uzofunda ngobudala bakho sofunda ngemsebenzi kaShembe abantu phela mawuthi umdala bakulandela noma usuyewini kanti ujwayeleke umuntu othi mdala ubalahla abantu abenemihlangano yasebumnyameni athi lokhu kwangenziwa fundisa abantu wakwenziwana lokhu kwangenziwa awusitshela wakwenziwana lo akwenziwa ungabi futhi nabangani esontweni ngoba
ngoba uma unabangani kuyenzeka uphuma usuphakathi ukhishwa yibo abangani nami indlela kaSizani asingazenzele ukuthi asenze osakunikwa ushiya ukuthi asokwenza kona kuyosiphilisa okwenu ngeke uniphilise kodwa konifaka kwalasha abangani bayadukisana umngane akafuni ukuya eweni yedwa ungifundela labo amahubo 1 verse 1 no 2 uyabusiswa umuntu ongahambi ngezeluleko zababa ongemi endleleni yezulu ongahlali enhlanganeni yabakholodayo kepha ukuthokoza kwakhe semthethweni kaJehova uzindla ngomthetho wakhe imini nobusuku ngiyabonga baba usisiwe umuntu ongahambi ngezeluleko zababi ongemi endleleni yezoni ungahlali enkundleni yabakholodayo uthi mawuhamba uzothi umuntu yawumancane ukuthi hayi funa kale yonto iya la uyakhona wenze into esenhlizweni yakho nasengqondweni yakho into fanele uyilalele lapha ulalela inkonzo ulalela umphathi wakho ungamlalela lezinto ezikhulunywa emakhoneni ayikazi ikhanye into ezomnyama umphumela wakho nomnyama yabona kube into ebumnyameni imphumela khona ukukhanya ngaba ngikho la ukuthi bayiqala lento yabo abantu belona leli bandla bakha lobumnyama besifake inkantolo bayephuma phakathi kwini nabanye bethu babekhona kodwa basala into eliyenze ebumnyameni umphumela wakho nobumnyama baniyenze ekhanyeni umphumela wakho nokhanya manje abantu bayahlupha abafuni ukufunda kulaba ya akekho umuntu okwabhekana noShembe mina ngiwuShembe akekho noyedwa umuntu ngisho umuntu ngomhlophe okwabhekana noShembe waphumelela ngelinye ilanga kuthiwa umkhulu omdala umkhulu ilanga kwakuyisikhathi sekholera mabesha abantu ebhalelwa abelungu bale kuthiwa indaba zabantu lekomusha befuna ukuthi bayoxoxa naye bembuza ukuthi abantu bahlanganiselani ngesikhathi sesifo sohudo ubusamapha amanzi wabeke umkhulu esethumela isigijimi siya kumne wabo umkhulu inyanga yezulu wathi umkhulu ngizoke ngiceleke ungiphelezele ngibiziwe lapha eThekwini njengoba bethi ngihlanganisa abantu la ngesikhathi sesifo sohudo saselifika usuku basebehamba bayifica ikhulu sibalindile ikhulu lesi ezayiphethe iTheku ngaleso sikhathi zabelungu
ilanga elalela ke ebiza umkhulu ngegama inyanga izulu wathi lalela ke sibanibani mina wasisondele khona sekuzohamba phambili nizohamba emva kwami thiwa mehlo kamkhulu ilanga ayethi maye kwesipubeni wangathi aphumele ngale bobo kwisipubo indoda yeshiphe veze isho uvalo wabe sihamba phambili umkhulu belandela umkhulu kwenyanga izulu thiwa bathi bengena nje amadoda abelungu ayehlele ezihlalweni asukuma ahlala phansi kwase kuhlala bona ezihlalweni hayi bahlala ezihlalweni ukuthi wenze njani bayaqhaqhazela bayagodola bathi kodwa Mr Shembe ubani obise wena la lo muntu uyaganga Shembe phindelele emuva baphindele emva omkhulu baqhubeka nomhlangano ngoba uShembe bayenza into akaphikiswa bangaki-ke abaphathwa isipho sokuthi akona noyedwa ngoba mayethe uShembe iphuze leyo nto mayithi iphuze isuke sibusisiwe ingesana kubulala lize lingavumi eManazaretha ukudukiswa ngabangani anothemba kuShembe ngesikhathi zonke inkosi busiseni kuzwile sizovala inkonzo yethu yamanje ngestabelelo sekhulu 39 139 socela Shumayela Mdletshe wakhona lapha ekhaya sola sisebenzele inkosi Mbusisa